Amaxesha suke ndisehla ndisenyuka suke ndifesa. Ndiyaya nasezinkontrakini ndibambe imisebenzi eyi-one day. Kumele ndinxibile mama. Kumele ndinxibile. Manje lo mntwana ozayo nakumele enze njani? Wena kumele unxibile, ugqoke ube muhle bese ubonwa lesalukazi sakho ojola naso. Ah. Mamela mama. Hayi ngeke Ayanda, uhlaza umntanami, uqhuza kanjani usuphenye iy'kedi zezalukazi usungaze ulale nomntana umuntu ongangami. Isalukazi uyithatha mama le Hayi isalukazi. ngiyayazi. Wazi Ngiyazi ntoni? kahle, ngiyazi kahle. Hayi, mama, Uhlaza hayi, umntanami, Ayanda. Ngiqala kwakuyiva ngawe ke le. Uphenya iziketi zogogo ongangami. Kusho ukuthi na kusho ukuthi kwamina phela ngiphephile kuwena. Hayi mama, hayi mama. Angiphephanga. Ngithatha njengomama wami. Angiphephanga. Ngithatha isiketi somuntu olingana nawe. Kaloku lingana nomama wami onzalayo wena. Uze uyaziphenya nje uyaziphenya. Uziphenya, usukuphi wena? Usukuphi wena? Uyaziphenya, yizwakala indaba zakho lana. Ungathi wena ziyazwakala xa indaba zakho. ungabuleqa Nina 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 mampondo ninjalo vele. Amampondo, Angazi oh. umntana mweboneni la Eh, kwena hayi ngazi bo, eboneni. umuntu omdala lo, umuntu omdala. Angazi Hayi eboneni bonanga mntanami la kwena, nina umuntu mampondo omdala ninjalo lo, vele. hayi bo. Amampondo, oh. Ninjalo nina vele Eastern Cape vele Uyayibona ninjalo. into ukuthi Eh, eh, siwaphayi ukuthi ekutheni mina ndimpondo. Lungile noma ngathini umama kodwa umdala umhlo manje ufuna ukushaya umuntu omdala ni. Hayi andifuni umbetha qha ngoku. Yini lento ukuthi andibandlululi. Yini lento engiyizwa? Angikubandlululi. Kumanje uphika uthi wena ujola nesalukazi esingangami uhlaza umntana. Lala yazi Anojola nomuntu omdala. Ingakho ungafuni ukufuna umsebenzi loqamba manga uzofuna umsebenzi wehla wenyuke nezalukazi ingoba kusho ukuthi lo mama lo Hayi uyabona. mama, hayi mama injalo. Awumcabangeli umntanami, awuyicabangeli imizwa yakhe, awumcabangeli nje. Mama tu, tu, awukho tu, tu umsebenzi kwakho. engingawuthathiyo mina xa ngabe uvela. Abo, Ngisho ngoku ungaqhamuka umuntu athi sambe siyoxova udaka, hamba noluxovo lodaka. Amanga lawo, amanga, Hayi bo, mama. amanga. Wena Wena mama, wena impilo yakho sukuphi uyithathile wena? wayifaka phansi kweziketi Washo zalo ngathi mama wena lona. mama suku Wehlisa le-CCTV. amadulozi abantu abalukhohlakele kabi Eh, wena. hayi, mama, ungathi wena Usile xa wena, ungabusoswa abafana usile abancinci, wena. sinatsika, Usekabi usokufana. uwehlisa. Oh, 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 okay, Usekabi okay, wena. okay. Noba ngifuna gqobhoze wena ke. Ngizowenza Ah. ngixuxane, ungangijwayeli kabi, ungangijwayeli kabi, ungangijwayeli, ngizowenza ngixuxane mina. Ngizowenza ngixuxane. Eh, eh, Ungangijwayeli ma, kabi mina. ma, ngicela uhlale ngicela uhlale phansi. Ungangijwayele kabi mina. Ha. Ungakulungisa ungijwayele kabi mina. Awungihloniphi, awungihloniphi. Yabona lo Yazi mntwana mama, ozayo, inhlonipho yakho- ungasuke ungamboni kwakumbona nalo mntwana ozayo. Ngaba akazalwa kwandimi umntwana. Ngaba akazalwa kwandimi. Uthemba umuthi wasemampondweni angithi? Oh. Uthemba umuthi Ninjalo wasemampondweni. kaloku nina. Angeke uze umthole. Jonga ungathi xa ngabe Wena- ungathi wena xa ngabe Hamba ufuna umsebenzi. Hamba Ah, ufune umsebenzi, uhambe Umkhombelani uyosebenza. umuntu omdala? Uhambe uyosebenza. Hayi bo, ukhomba umuntu omdala nje. Ungijwayela kabi, hamba Hayi bo. ufuna umsebenzi. Mina ngikubizela ngoba ngizokhuluma kahle nawe njengomntanami, ngikuthatha njengomntanami. Hayi. Hayi le nonsense oyikhuluma, hayi le Eh, nonsense oyikhulumayo. Eh, ma wena wena uhloniphi ngale wena. Akahloniphi futhi akangihloniphi. Wena akangihloniphi. uthinta umuntu omdala, uhlaba umuntu omdala. Nangomunye manje usumkhomba nje. Emva kwalokho umtshela umtshela uthini? Uthi uzomhlaba kwayena. Uzohlaba umuntu omdala wena. Hayi nguye nje lona. Hayi bo. Uzoshabana. Ngente nimshaya ngente nimhlaba mama. Uhlaba kanjani? Uzomenzani pho? Hayi ngeni. Hayi. Ucabanga ukuthi mina ngifanele lento yakhe engaka, Ah. engaka. Iyona engifanele mina.